Zimuam, Koziam, Vusi Kanyisele, Pateni, Koziam, Pateni, yetu. Mana ngithome ngokuthi ngamukele inkosi njengontana nomsindisi. And then senze ngithini? Nangi engizama ukuthi ngisindisiwe nanje. Usindiselwe thina. Ufuna sikulandele nawe sokusindiswa nawe. Lo bositshela ukuthi umntwana wakho uvusimuzi umntwana ngengazi awakusemntwana. Umntwana wakho. Ngulamuntu. Umntwana wakho. Ke wa. Chutu. Mahla. Umntwana wakho. Umntwana. Khona. Umama wakho longilele naye amahlandla amahle. Ngiyena umkakho lo emsemeni. Maye mara sidladlana indoda. Nangithi ungumngani. Batsho umtshela batsho wena. Bathi into zabo ezibasho yini ma bro job base. Yel, Batsho wena awuze. Mhlolo. Awuzungitshela umhlolo loyo. Njani kanje ngoba usiphiwe lisokana? Mathibela. Usidaka. Mathibela. Ungakhombi Mathibela. Mathibela. Ngithoma ngobani? Hlangana nami nobabili. Uthoma ngobani ini? Ukuthuthumbisa. Uyakwazi namhlanje. Lo muntu wakho lo